nami bese ngizothi sukuma kusikashaba kubona asheshe uqedela. Amen bazalwane singahlala phansi. Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni lika Jesu Kristu. Amen. Gama lami nguSandile Mzobe umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Amen. Amen. Ngenzela umusa ngelinye ilanga. Hallelujah. Ngiyacela nje makhona ungangitholela amanzi. Ngiyabona khona into ezikhala kahle. Kodwa ngiyacela nje amanzi bazalwane. So kwenzeka unfortunately ngifundisa umsuku ngelinye ilanga ngikwi-meeting I think kwakuLosini sihleli namaChina. So uma offerisha amaChina ukuthi simshale ezandleni kuJesus. Fika ngofferisha amaChina ukuthi uphuzani wena. Ayathi sparkling water or still water. Nami ngoba ngifuna ukuba fancy but kwabata ba serious. It's sparkling water. Ngakhumbula inqondo yabuya lezi ngihleli phansi uthi eish. Yayazi sparkling water senza lesiswini. So ever since bazalwane sisaba sikho right siyagijima. Amen. Ukudlala into serious. Amen. Nikhona bazalwane. Siyabonga uNkulunkulu ophinde wasihlanganisa namhlanje. Amen. Ngiyamthanda nje kakhulu uJesu. Sivula incwadi kaGenesis chapter number 37. Ukukhulu nje nami ngenza iformality egameni kaJesu Kristu. Ngiyabingelela ngokukhulu ukusithoba. Mfundisi Mzobe noma mfundisi Mzobe sibashaya izandla enkulu egameni kaJesu Kristu. Amen. Ngibingelela ngokukhethekileyo ubaba Bishop obaba bonke egameni kaJesu Kristu, babuthusi egameni kaJesu Kristu, baba umbongwa. Thank you Jesus. Nobaba Khuzwa sibashaya izandla zonke bonke baba Mzobe egameni kaJesu Kristu. Amen. Ngijabulela ukuthi nje ngumbambile ubaba omusha. Amen. Yakhohlweka into kanje. Amen. Siyabingelela omama bonke egameni kaJesu Kristu, sibashaya izandla enkulu egameni namandla. Siyabingelela intombi, insizwa, iyouth enyangeni yabantu abasha, sishaya izandla enkulu egameni kaJesu. Sibingelele ibandla lakusasa uSunday school egameni kaJesu, abateenagers sibanike izandla enkulu bazalwane. Amen. Sibingelela kwabasethayo, kwabasehlisayo, basinyuse, basisabotage, baphinde basenze right, abasiza sibashaya izandla bazalwane. Sound system, sound engineer bonke, shale nama worshipers izandla enkulu egameni kaJesu Kristu. Amen. Akushaya izandla nje kakhulu nawe ukuthi ukhona. Ungayingishi, ngisho sewuyishala wena nje. Uyiningi izandla egameni kaJesu. Amen. Ngokukhulu ukusithoba ngiyathanda ukubingelela umoya ongcwele phakathi kwethu. Sisukume nje kafushane sime ngeenyawo and celebrating. Sishaya izandla enkulu egameni kaJesu Kristu. Angenza ngcono kunalokho. Ushaya kakhulu nje leso sandla, shaya kakhulu. Come on somebody, give him praise, give him praise, give him praise. Ushaya kafushane nje lezo zandla egameni kaJesu Kristu. Is worthy of the praise. Angithandi okuhlala lapho kune. Genesis chapter number 37. Noma banye All right, Genesis chapter number 37. Simane sifune nje from verse number 1. Ngicela uphethe lezulu angifundele egameni kaJesu Kristu. Amen. Yes, from verse 1. That is 7 verse number 1 from the range.
Isihloko sithi amaphupho kaJosefa. Verse 1. uJakobe wakha ezweni lokugogobala kukayise, ezweni laseKhanani. Lokhu kuyindaba kaJakobe. uJosefa eseneminyaka eyi-17 wawalusa umhlambi kayise enabafowabo. Engumfana nje wayekuwo amadodana kaBhiliha nakuwo amadodana kaZipla omkayise. Josefa waletha kuyise imbiko emibi ngabo. Kepha uIsrayeli wathanda uJosefa kakhulu kunabantwana bakhe bonke, ukuba wayeyindodana yobuxhegu bakhe. Wamenzela ingubo enemikhono emide. Abafowabo babona ukuthi uyise umthanda kunabafowabo bonke, khona bamzonda, bengenako ukukhuluma kuye ngokuthula. uJosefa waphupha iphupho wabalandisa lona abafowabo, babelokhu bemzonda kakhulu. Verse 6. Wathi kubo, ake nizwe leli phupho engiliphuphileyo. Bhekani, besibopha izithungo ensimini, naso ke isithungo sami sivuka sima, nazo ke izithungo zenu zisiphahla zisikhothamela isithungo sami. Base bethi kuye abafowabo, impela uyakuba inkosi yethu, usibuse na? Bamzonda kakhulu kunaqala ngenxa yamaphupho akhe namazwi akhe. Waphupha nelinye iphupho wabalandisa lona abafowabo. Wathi, bhekani, ngiphuphe nelinye iphupho. Bhekani ke, ilanga nenyanga nezinkanyezi eziyishumi kwangikhothamela. Verse 10. Wabalandisa uyise nabafowabo. Uyise wamsola wathi kuye, iphupho lini lelo oliphuphileyo na? Impela mina nonyoko nabafowenu siyakuza sikukhothamela emhlabathini na? Abafowabo baba nomhawu ngaye, kepha uyise wawalonda lawa mazwi. Okay, ngicela ungene ku chapter number 41 verse number 51 to 53. Chapter 41 verse 51 to 53. 51 kufunde kanje. Chapter 41. uJosefa waqamba igama lezibulo ngokuthi Manase. Wathi, ngokuba uNkulunkulu ungenze ngikhohlwe konke ukuhlupheka kwami nendlu yonke kababa. Igama lowesibili waliqamba ngokuthi uEfrayim. Wathi, ngokuba uNkulunkulu ungenze ngizale ezweni lokuhlupheka kwami. Iminyaka eyisikhombisa yenala eyayisezweni laseGibhithe yaphela. Ubonge mfethu. Liphilile Nkosi namandla izwi lakho, ngalo Nkosi wadala amazulu wadala umhlaba. Konke okukhona Nkosi kuvele ngezwi lakho. iBhayibheli ngokukholwa siyaqonda ukuthi izwi ladatshulwa ngezwi lakho. Khuluma uNkulunkulu namandla ongekho mase kuyabakhona. Izwi lakho lilungela ukuyala, izwi lakho lilungela ukusola, izwi lakho lilungela ukuqondisa, lilungela ukufundisa kuze kuphelelise umuntu kamoya. Sithulisa yonke ingqondo, yonke inhliziyo ekulaleleni izwi kaNkulunkulu. Alifike Nkosi enhlizweni ezirede ilindele lizowenza umsebenzi olithumele lona uma lizowenza. We arrest, we bind every spirit engazama ukumelana nokufundwa kwezwi lakho ngoJesu Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nikhona bazalwane? Amen. Ngizoba mfishane kakhulu. I'll be very short. Egameni kaJesu Kristu. Amen. Kuyinyanga youth, inyanga yentsha. Amen. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu ngaleli thuba fundisa egameni kaJesu Kristu. Amen. It's an honor bazalwane ukuma phambi kwenu egameni kaJesu Kristu to minister the word of God. Amen. Now lasifunda khona sithola istory siyomfana uJosefa, umuntu omusha ena 17 years
ngesikhathi sale verse le chapter number 37. Amen. Now iBhayibheli likhuluma ngokuthi uJosefa mekade eyindodana yobudala indodana uJakobe ayithola ebudaleni bakhe. Amen. Now ngenxa ukuthi ke watholakala ebudaleni uJakobe wasemthanda kakhulu. Amen. Nikhona bazalwane. Now lithi iBhayibheli wathi umemthanda kakhulu ekumthandeni kwakhe uJakobe wasenza icoat noma ijazi elalinimibala eminingi walenzela lo mfana. Amen. Now lithi iBhayibheli kuthe menzela lelo jazi babengenankinga ukuthi wethandwa kakhulu. Kodwa waqala kwenziwa ijazi elalinimibala eminingi. Lithi iBhayibheli bamzonda kakhulu. Amen. Kona kwakubhlungu ukuthi uyathandwa kodwa lokho kwakungayona inkinga kakhulu. Inkinga ibesekutheni ke wasethungelwa leli jazi. Now kuyamangaza ukuthi khona ijazi elenza abantu slimfowethu bakuzonde. Amen. Now ngokwesikhathi sakudala lithi iBhayibheli uma ubaba wakho esezodlula emhlabeni wekade ebeka isandla phezulu kwendodana endala ukuthululela isibusiso. Amen. Now birthright isibusiso lesobzibulo sasitholakala ngokuthi kubekwe isandla saka right phezulu kwendodana no phezulu kwendodana endala. Amen. Now kule ka Josefa akwenziwanga kanjalo kodwa the coat ayenzelwe yayisignifya birthright. Now lolu hlobo lwecoat ayenzelelana, it was a coat of nobility. Kwakukade kuyicoat yobukhosi yayisho ukuthi among your brothers wena oyizibulo noma ngabe ngokweminyaka uqualify. Now the Bible says because of that kwabakasula kakhulu abafowabo ukuthi lo emncane kodwa uthole isibusiso sobzibulo, wathola into angayiqualify. Abafethu bengifuna ukukhuluma base ngihlala phansi ngivumelene imisuku. Lithi iBhayibheli kuthe sethungele lengubo kwakhulunywa ngayo kuthiwa le coat yayikade ithungwe abayazi abathungayo kokune fabric ahlukahlukene. Now kuthiwa mayifaniswa kufaniswa nale coat eyaqokiswa uDavid eqokiswa uJonathan after benze icovenant. Now if uzokhumbula kwathi mabeqeda ukwenza isivumelano uJosefa no Jonathan indodana kaSawuli owayekade inkosi prince. Lithi iBhayibheli kwafika to a point la khona beshintshana ngeingubo ngenxa yecovenant ngokwesiko lecovenant. Now uma beshintshana ngeingubo bafunda ama history books uzazi ukuthi uDavid kwakwathe ehamba phezulu kwethempeli wahamba kwafike kwasekuguqa abantu kwaguqa ama-guards ethempeli noma akwaguqa ama-guards kwicastle ebukhosini ngoba utheme eqhamuka sebona ingubo seyisitshela ukuthi uJonathan inkosi. Hallelujah. Ngoba nohlobo lwento imbathayo iyakuhlukanisa iyakuseparate amongst abanye abantu. Hayi bazalwane ngivumeleni ngisho leyo. Uhlobo lento imbathayo yakwenza uqebule ikususe kwabantu abalingana nawe ikususe nakwabantu abafanelekiye kodwa ikubeke apart. Ngoba uNkulunkulu njalo masethatha umuntu bafethe emsusa uqala shintsha ingubo. Ingakho kwathi before impumputhi ibone yathi Michael ithi yathi Jesu ndodana kaDavid ngahawukele. Lithi iBhayibheli wathi uJesu ethi iletheni wathi qala lithi yathi tsheli ingubo sokunqila yathi tsheli ingubo yalahla izingubo zokuba ibheka. Nikhona basola lithi iBhayibheli ngelinye ilanga kwathi uJesu ebatshela ngombuso wezulu uthi uyafaniswa nomuntu owekade enza umshado noma enza idili wasemema abantu. Lithi iBhayibheli amongst abantu ababebenyiwe wathi baseni bagqokisa uhlobo lwengubo
lithi kwatholakala amanzi abantu ababemenyiwe kungekho engagqokile ngokwendlela yala emenyele khona iBhayibheli lo muntu wathathwa wayolahlala kunokugedla ngomazinyo ngoba njalo uNkulunkulu masezosebenza ngomuntu uqale kushintshwe uhlobo lento ayimbethe. Ngivumeleni bafowethu bamzonda bamzondiswa uhlobo lento ayigqokile noma engakabi lutho empilweni noma engenalutho ephathekayo kodwa into aseyigqokile siyamenza manje abe la ingakafiki khona ngoba kunezinto uNkulunkulu asenzayo empilweni ufika shintshe impahla ingcibile abantu abakubhekayo bakuzonde bangazondiswa into iyona manje kodwa bakuzondiswe into ingubo yakhe eshoyo ukuthi uyaphi lento leyasho uhlobo lengubo ayigqokile lasho ukuthi you are a king among your brothers nabafowabo bamzondi ngoba Josefa na 17 omncane kunabo kodwa bamzonda ngenxa yegunya ne-authority ebekwe phezu kwakhe. Nikhona bazalwane kuyenzeka abantu bakuzonda kuyenzeka nezinto zinyakaza empilweni zinganyakaziswa ukuthi ubani manje kodwa zinyakaziswa ukuthi ubezelwe kuphi. Already ngobogqokiswa yona isignifier la uyakhona even isimpo lwayo sikhombisa ukuthi uyakuphi. Ungajabulela ukuthi abanye baphila kamnandi baphila kuthebelele wena impilo yakho it's troubles after troubles. In the Bible comes in all joy when you face diverse temptation. La uphuma enkingeni ungene kwenye inkinga uphuma kwenye inkinga ungene kwenye inkinga count in all joy ngoba kusho ukuthi uyakuphi. No Satan can smell ukuthi uyakuphi kanjalo abantu unangaso ukuthi ukuhleleleni kanjalo nositha obhekene naso knows he can perceive ukuthi uyakuphi. Oh hallelujah. Osha lady wasemenzela a coat of many colors kuthe memenzela le coat bamzonda kakhulu. Now it's amazing. After coat, the second thing elandelayo usebona iphupho. Don't make a mistake. Aqala iphupho. Uqala ingubo. Oh hallelujah. Aqala ngiphupho ngoba uNkulunkulu kayilenzile lo phutho. Lokukunika iphupho engakashintshi iqala i-identity yakho. Ngoba ukushintshwa kwengubo ukushintshwa kwe-identity yakho njengomuntu omusha njalo uNkulunkulu mefika before uNkulunkulu akususe ekutheni ubani akuyise ekutheni uzoba ubani uzoshintsha i-identity yakho. Ashintsha abantu sebeqedile mfowethu bayathi siyazi bekuyisifeke sasendaweni siyazi bekuyisidakwa sasendaweni kodwa uNkulunkulu basefikile afika shi shakata kama ngoba uNkulunkulu basefikile bafethu ufika noma besethiwa qediwe afike noma besethiwa kumcontrol of 5 finger afike noma besethiwe kusayiniwe phansi kwahlelwa kwavunyelwana even nendawo ephezulu sahlela savumelana zonke zacebisa ngempilo yakho. Nikhona bazalwane. Now uthe maseqedwe ukushintsha i-identity wasenikwe iphupho. Nikhona bazalwane ngeke ngikhulume nje nabantu abasha kafushane ngihlale phansi. It's dangerous uhambe ungenaphupho. Kuyingozi ukuhamba ungenaphupho because iphupho it's likunika direction, likunika focus. Wingozi umuntu omusha uhambe engenaphupho because utholakala everywhere.
afu ingozi umuntu otholakala everywhere because akukho la accountability account akakhona. Nikhona bazalwane. Uyingozi umuntu angenaphupho utholakala yonke indawo. Mekuthiwa kukhulunywa ngeclub ukhona. Mekuthiwa kukhulunywa ngokukhona ukhona. Bekuthi kukhulunywa ngeendawo zokujabula ukhona. It's a sign yongabi naphupho, but when you have a dream. Uyayizwa leyonto? Ya iphupho likwenza ithi iyinhle indoda uyishiyile. Ya iphupho lenza yabona mfethu basunephupho ngisho ngiyizwa abantu bethi akuphumeki ningakhulumi ngathi kulule ebazalwane kuyaphumeka kunephupho. Asingafuthumezani asingadlalisani. Ngikhuluma ngabantu abasha. Kuyaphumeka uma unephupho umuzazi ukuthi where you are going. Iphupho mfethu likuthiba naseyintweni obusuyilahlela kuzona. Kufike kukhuluma ngasakhulumi wena kodwa ukukhuluma kuze kukhuluma iphupho. Uyabona empilweni ubanjwe ungasabanjwa nawe ukuthi unamandla ukuqhubeka kodwa ubanjwe ukuthi kunento yakhuluma. Ukuzwe mfethu uthale bengasahambeki, everything else doesn't make sense anymore. Ayikho into eseyenza sense kodwa ubanjwe into yakhulunywa, ubanjwe into eyashiwe phezulu kwempilo yakho. Wingozi muzohamba ungenaphupho ngoba ayikho into yokubamba. Inkomo zasebhelshemeshi zagcina kumphongolo ziphushayo kodwa it came to a point la khona la zaziya khona zaseziphushwa into ezaziyakuyona. So uma unephupho hamba ugcina uhamba uphushwa iphupho kugcina kube liphupho elidonsayo lingasaphushi kodwa selidonsa. Khala bayazi lento engikhuluma ngayo. Likhona bona likhona bazalwane. iBhayibheli ake ngithi khuluma kancane 5 minutes. Lithi iBhayibheli melikhuluma ngathi thina abantwana bakaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli siyakudla ifa lomhlaba. Likhona bazalwane. Ngicela nje ukushifta kancane nje kubantu abasha. Few minutes. iBhayibheli lithi niyakudla ifa lomhlaba. Let me tell you a few things. Alikhuluma ngefaith. Kunezinto zikaNkulunkulu ukuthi inkinga leti yathi bazalwane ngoba sifuna yonke into ukuyibamba ngefaith. Base zingasenzeki mase kwengazi ukuthi ukholwa kokho noNkulunkulu akekho. Kanti uNkulunkulu umeka abome ngathi uyakudla ifa lomhlaba. Sometimes ufika asho kanjalo angakutsheli ukuthi uyofika kanjani ekudleni ifa lomhlaba. Kodwa ake ngikutshele lento. uPetro kathunywanga kumaGreek. Kancane nje kunikwe ukudla kwengqondo. uPetro mfowethu akathunywanga kumaGreek, ama-Gentiles, kwathunywa uPaul. uPetro wenamandla kodwa kwangayo uPetro. Weyinsika kodwa kwangayo uPetro, kwayiPaul. Why? uPaul wenento eyayimenza kwazi ukuthi mefika kumaGreek akhuluma amaGreek amusha. Wefundile. Simple as that. Paul wefundile, wehlakaniphile. Kwakumenza ukuthi bema kumaGreek, amaGreek bazalwane kwabantu ababeshayiwe ebuchopweni. So kwangami nombani, kwangami wona ngogqobo. Sometimes uNkulunkulu mfethu uyakunika opportunity yokuthi ufunde, kanti ngoba ufunde nje uyathatha ngogqobo akuphakamise kakhulu entweni akunika opportunity kuyo. Kunabanye abasibiza ngama-international speaker, basibiza ngayo yonke into kodwa kabafuni ukuya esikolweni. Uyawuba kanjani international speaker ungazi nesiNgisi?
akuthina sonke esiyakungena emseni ukuthi uNkulunkulu asifundise isingisi khona abanye abafundiswa uNkulunkulu kodwa abanye uThixo besinikile ithuba ukuthi sihambe siyofunda esikoleni asihambe siyofunda akuyangu petro kodwa uNkulunkulu wathumela umuntu vele naye wehlakaniphile wathumela esinye isikole kwabanye abantu abahlakaniphile kwasekuya nokuthi ukuhlakanipha kwakulona kubhansele nange-anointing wasekwathatha kwabehlakanipha bebababhekana kwasho ukuthi lo hamba noNkulunkulu nikhona yekeni le nto yokuthi nifuna ukuhambisa ugcobo lodwa kodwa ningafuni isikole uNkulunkulu bekunika ithuba use the opportunity God will see you through nange opportunity sometimes uNkulunkulu kuyenzeka instead uma ukhulekela umsebenzi amalanga akunika umsebenzi akunika opportunity yokuya esikoleni uNkulunkulu phendule ayokufuna umsebenzi kodwa usuke wanganika umsebenzi wakunika opportunity yokuthi hamba ufunda indlela kaNkulunkulu kanjengokuphakama kwezulu kudlula umhlaba kanjalo nemicabango kaNkulunkulu iphakeme ukudlula imicabango yethu singakhema uNkulunkulu bantu abasha singakhema uNkulunkulu balekela isikole ubalekela izinto that matters empilweni ugijimisa ugcobo nokunye kanti uNkulunkulu need lezo zinto zowu2 if bekunjalo uNkulunkulu bengeka sinike ithuba lokufunda angutshela uPaul u70% when New Testament it's all about uPaul bakhona Petro bakhona oqala bakhona nabanye babezinsika mfowethu kodwa lo wathi efundile wathola uNkulunkulu wathatha ukufunda kwakhe mfowethu ukusebenzisa ngenye indlela isikole mfowethu siyona inkinga isikole futhi asikususa uNkulunkulu kodwa lezi zinto mawuyithatha uyihlanganisa your life will never be the same again amen nikhona webazalwane siyebe lento amakholwa ukuthi amakholwa ave ngaphasa ave kunjani bazalwane kune grace ungathi phezulu kwecapacity onayo kune grace kunenkazimulo kaNkulunkulu if akwenzeka today keep on doing it until kwenzeke asingahlulwa abantu abangakholwa mase kube ngazuthi uNkulunkulu kasiphendule webazalwane uNkulunkulu wawo wonke umuntu uNkulunkulu wawo wonke umuntu akayena uNkulunkulu wamakholwa sisizaneni la akayena uNkulunkulu wamakholwa uNkulunkulu wawo wonke umuntu ukuthi wena okholwayo kune favor kune grace engconywana kunabanye abantu but if wena une grace engconywana still uhlulwa izinto ezinormal zasempilweni uNkulunkulu uvulela umnyango lo onaso engakholwa ashiya wena unogcobo une-anointing kodwa unazi lezi zinto ezidingekalayo because uyishaya indiva unesikhathi ngeke sikhulume mhlawumbe kakhulu ngoba uBishop because bakhule ekhathini ezingafani nathi thina we have an opportunity ukufunda akuthi kuNkulunkulu kube ukufunda abafowethu mawufunda ngoJesu uJosefa izolo kwathiwa wekade shayiwe aweshayi wakhaphuleza ngikhathini wekade eshawe kakhulu kwaze kwathiwa athi uFaro singamthola kanjani umuntu onje futhi onomoya yabo futhi kodwa kwaqala singamthola kanjani onje ufuthi bafethu ulandele phezulu kogcobo oluphezulu kwakho nikhona bazalwane haleluya nikhona iBhayibheli lithi siyakudla ifa lomhlaba uyabona imagine being a scientist ngilinganisa ngicela nje kancane bazalwane ukushifta kancane ngeke kubantu abasha imagine being a scientist who knows God as you busy wenza ama discovery uthola izinto ezintsha
uNkulunkulu uphinda athi ukukusiza akuchazele ngalokho ongakwazi. Uthi ngisho kuthiwa ukhuluma nomuntu, ukhuluma umuntu umazi, umhlubile enyameni, ukwazi ngisho kumhluba emoyeni. Understand kangcono ezinye zezinto. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ba ngenxa yamaphupho akhe sengiyavala singasukuma sibe ngenyawo. Lithi ngenxa yamaphupho akhe bamsonda kakhulu ke kunalokho. Because let me tell you something, even amaphupho akho will draw abantu bazalwane kunezinto empilweni ezingalandwa nje. Yabona ukuba right kwakho, ukuqonda kwezinto zakho zilanda izinto ezinegative. Amen. Kunezinto empilweni, kunama challenges empilweni azolandwa iphupho nalo. Every time njalo uNkulunkulu mevakashela umuntu, into oyibonayo after i-visitation kaNkulunkulu, it's the storms. Before uNkulunkulu afike kunama storms. uNkulunkulu eqeda ukufika esuka kunama storms. Ngikhuluma ngempilo. Every time when you pray for God's visitation, expect troubles first. And every time God departs from you, expect troubles again. Ngithi bazalwane, njalo mawufuna uNkulunkulu, njalo mawuya uNkulunkulu, before kufika uNkulunkulu kuzofika izinkinga kuqala. Mayekade qeda ukufika nje kwaNkulunkulu esebuyele emuva. Expect izinkinga kuqala before lenda izoshiya uNkulunkulu. Now lithi iBhayibheli uIsaya kwathi ebalekela owesifazane uJezebeli. Lithi iBhayibheli kwathi esentabeni kwezwakala umoya omkhulu onamandla. But God was not there. Kwezwakala umlilo kwanyakaza umhlaba, but God was not there. After all, kwazwakala izwi. Amen. So now, after all these things, lithi iBhayibheli wabanjwa bamkhandela uzunge ukuthi bambulala ubhuqa bomdala wathi no, asimfake emgodini sengiyavala. Mebemfake emgodini waphinda futhi uJuda wathi no, yazini ngoba kunama Ishmayeli, simdayise nami Ishmayeli. Wahamba waze uyofika eGibhithe ngenxa yephupho. Mefika eGibhithe uNkulunkulu wafika wamnika ifaith, wafika waphatha isigqile emzini kaPotifar, wafika isigqile esiphethe. Kuthe mekufika lapho kwaze kwahamba, to cut the story short, kwafika la khona umkaPotifar wamqambela amanga wathi befuna ukulala naye. Wahamba waphoswa etilongweni. Now ngivala ngalokho. It's amazing ukuthi mefika etilongweni uNkulunkulu ufika umnika igrace yokuchaza amaphupho. Wafike wayochaza amaphupho abantu. Lapho it's more than 10 years ehleli la eGibhithe and ulethwe yiphupho. Akekho umuntu omchazele lakhe, akamtholi umuntu omchazela iphupho lakhe, kodwa iphupho lakhe lichazwa zinkinga ahlangabezana nazo. Sometimes empilweni yakho usongena enkingeni ungafiki iprofeti, ungafiki imfundisi, kodwa inkinga yakho kube yona eprofethelayo. Yeah, even sometimes your inkinga odlula kuzona ungayeke ucomplain uyibhekisisa, uzobona ukuthi ezinye ziyaprofethela, ziyachazela iphupho lakho. Omunye ungena complain athi why inkosi inhleli ingena kanti usondezwa eduze nephupho. Zonke lezi zinto adlula kuzona kwaba zithunywa zokumsondeza. Sivala amehlo ethu, siphakamisa izandla. Lithi iBhayibheli kuchapter number 41 verse number 51 to 53. Lithi iBhayibheli, after all these things uNkulunkulu esamkhiphile ejele wazibonakalisa, wasethola indodana. Lithi iBhayibheli indodana yokuqala wayeqamba igama lokuthi uManase, because God has caused me to forget. Wayibiza lengane ngokuthi uManase ngokuba uNkulunkulu umenze wakhona. Ngifuna ukumnika assurance namhlanje ukuthi eyintweni odlula kuzona, after you have prevailed
usubekezelile kwaze kwasegcineni, God will cause you to forget. uNkulunkulu njalo kuyenzeka kudlulise intweni uyibali izinto kube buhlungu mawucabanga ngaso, kodwa God definitely will cause you to forget. Uyakwenza ukhohlwe izinto odlule kuzona. Leli Bible God the second son waseyiqamba ngokuthi uEphraim okungisho ukuthi uNkulunkulu ungandisile. God has made me fruitful ezweni lobuqili. Izandla zakho ziphezulu. Ngenxa yamaphupho umfundisi eseza ngaphambili, ngenxa yamaphupho bamzonda kakhulu abafowabo, kodwa uNkulunkulu wathembeka kwaze kwaba segcineni. Iphupho lika Josefa lamlonda uJosefa kwaze kwasegcineni. Ngifuna ukukhuluma nabantu namhlanje ukuthi enza sure ukuthi you have a dream. Ungaphili njengomuntu ongenani iphupho. Ungaphili like a wanderer. Ungaphili njengomuntu ongazazi uyapi, because iphupho will cause you to focus. Iphupho lizokuchallengeisha. Izandla zakho ziphezulu in Jesus name. Ngiyacela sonke sovula umlomo, we all going to pray. If bakhona umama la ngiyacela bangi-assiste kakhulu. Omama ngizojabula kakhulu if omama nje banga-assista kulo mthandazo sikhula abantwana bethu. I love what I saw makanala, I mean uma ekhuleka la, ekhuluma la, ekhulela umntwana wakhe, esho izinto ezisho kuzazi lo mntwana ozwala inhlanhla wabusiswa esepulpit. Uma ke mtshela ekhuluma izinto ezinhle ngaye, emtshela ngabe saphinde emuva akaye phambili kuphela, enze i-declaration phezu kwengane yakhe. If khona ingane yakhe abethi bambe eduze umuntu eyingane, ngiyajabula uma ngasibosa eduze ngasibo umbambe nje eduze ungasabi noma esenomlilo, but he's your child. Khona into esingayi-transfer ey'nganeni zethu. Ngiyezwakala bazalwane, ngiyafisa nje umuntu nomntwana ukhumbule umntwana wakho, umkhumbule. Ngiyacela sikhuleke, if awunawo umntwana ngiyacela still ungasabi, sikhulekela abantwana bethu. If nje nengane amaMzobe ngicela uyibambe zami ingane eseduze, babambe nje babe seduze, ubambe nje ingane yakho, uyibambe because khathi ubambe ingane yakho uzokhulekela phezu komntwana wakho, uzokhulekela amaphupho ayo awaqhume, ukuthi wonke ama-devil worshippers namademoni nezitha ey'bamba amaphupho kodwa zingambamba umntwana wakho. Haleluya. If kwenzeka mhlawumbe khona la awunayo ingane eseduze, vele ubambele umiphi ingane nje, vele ubambe ingane eseduze kwakho, ukholwe lento esoyithandaza, uyithandazele, uyiqhumisa. Sifuna ukuqhumisa izinto ey'bamba amaphupho zingababamba abantwana bethu. Khala Marashanta basiya Mam life noma ngayibamba sezibo 2 uyibambe nje ingane, uyibambe ngoba khona into ezokwenzeka uNkulunkulu azoyenza. Uzoqhumisa amaphupho engane. Ngoba khona amademoni ekuthiwa ama-destiny changers. Amen. Ashintsha izinto. Izingane yakho yayibonisa indawo utshwala, nawe wayibonisa kakhulu ukuthi akuzoba umfundisi lo. Ngisho yayibona ngisho etshwaleni, bese etshwaleni icula iziculo zokukholwa, iwumzalwane. Yabo kahle kahle ngisho ibheva yayo noma idawu ibhema kodwa kumzalwane. Yabo ukuthi lamademoni ama-destiny changers. Amen. Mfethu ukhuluma kakhulu into ebuhlungu ungazazi, iphupho lakho ungalazi, ubehave anyhow. Kodwa umuntu ozazi I think nami enye izinto ezisibambayo. Ngisho sifisa ukuwona sibanje uNkulunkulu utheni ngathi. Amen. Bese siyaqhubeka siye phambili. Hallelujah. And I love what you said. Ngijabule manje ngibona unkosikazi since afunda wazi waqeda wawufunda ukhulume kahle. Uthisha omkhulu wakhona ngisengicela njalo ucela njalo kabili ngesonto noma ingane ngiyoshumayela eMashiya amahle. Ngiyaba ne vision long time ago sisahlala ngaseleli themba, ngibona ingane egqoka leyo uniform yakhona, ngimtshela ngeniform no talent, ngibona uniform ingane egqoka uniform ebomvu kanje ngibhizi ngaze ngihlezi ngishumayela. Ngangazi after 10 years unkosikazi ugcina efundisa khona bese ngicela ukuthi angihlezi ngiyoshumayela khona. Angithi yabo so ukuhlakanipha ngempela kuvula iminyango. If ngimthatha kuba ngathatha imali ngathenga imoto ngabe ngapha, kodwa ngathatha imali ngathi unkosikazi akahamba ufunda abe lento ayona, kanti ngizenzela mina ukuthi la ngizokwazi ukuma ngishumayeze izingane. Haleluya. So ngiyacela ngifuna sikhulule amaphupho, khulekele nje umntwana. If ungamngale kwengane, if kanjani bamba noma iphi ingane, kodwa umkholo ukuthi kunento ozoyihlisa engane. Ngiyacela sivule umlomo la khona uqala begin to pray. Shala makadaya la masia la makadaya la mahayaya zela mandanda. Hallelujah.
unyuka imbaba kuletha umoya oyingcwele kuzoqhuma izinto. Haleluya, haleluya, haleluya. Josefa,
That's your hand of God.